angibuza mina uthini? Ufaka inhlanya zodwa. Ngifake inhlanya zodwa. Uthi uboneni? Khona ingane encane engabhemi zibhema insango ngifuna zize la kuwena. Zincane lesa ingane engina-10 engina-9. Zibhema yini insango? Zibhema insango ayikangena emaglaksini ngiyabona zikazigcina ngene ungene bezofuna emgaqo. Zihlala kuphi? Zilala la ishete la. Bengazi ukuthi hayi. Zithi zibekwa yini na? La angazi istory ngakubo ezinye zithi yahlukumezwa uyazi ngazi-ke kodwa. Ngithi ngifuna ukuyiletha la kuwena. Wena ngifuna ubuye la sizophusha ishow la uLando Sinawana beze bazokhuluma ukuthi yini indaba beyabenza baze bahlala emgwaqeni. Yazi ngiyabazi bonke-ke uSinawana abanenkinga right. NoSinawana ongayona inkinga oyisigebengu vele ofuna ukwenza lokhu ngiyabazi. Manje usubone lo mfana lo ngimbona egcoba umcaka esimina yebo. Lo mfana obuye ebize ngami-ke. Uye noyibiza ngoba episode uthe ubana ngazi u-top season. Batha bathe sipuna uBebs thina. Hayi uBebs oduma phela ayidani ngani. Yabo ngasiza ngangakulahla. Sebayakufuna manje. Hayi bangifuna bona umsebenzi mama telefone. Ngimphicile workshop. Ngimphicile. Uthe imali yawo yabuya wangakufica. Kodwa wenze kahle phela kenzeka umuntu uthatha athi imali yakhe yabuya kade yakcross yabo. Ngoba manje abantu abaqonde isikhathi ngoSinawana. Yabona. Lokho ngagcina ngalilalanga uyabona nje yabo besingadangananga nje kanje ukuthi sishayile sibabili abantu bafuna usibona sibabili ungabusangiphoxa phela hayi sidinga ngiphoxa ngabona wakithi yabo yabona lapho thina yazi ngisho ngikhuluma nabantu ngiyabatshela ukuthi hayi futhi ngoba manje yabona mfethu kahle kahle kufuze ngabe ngihamba ngokufaka amazinyo manje yabo manje inkinga engibhekene nayo impahla ngazi ngizogqokisana khona ezinye impahla eziphiwe ziwashiwe phela ngifuna ukuhamba nawe uclean uqonde njengoba uqonda phambilini hayi phela lapho into enjalo ngisho manje nami sengiyasaba ke manje ukucelela impahla lihle nje iqiniso ngiyasaba clinic sasikhona impahla engayiphiwa lezansi khona le resela ezansi ngaseSan George bangiphosile baze bangishuthe ngiyakhumbula khona wangisendela uAzande khumbula uAzande lo babegqokisa la khathi uzoya ekhaya kumama lo isitufuza lesiya swangisende mina yonke into yenza afana ngithi ngiyayithola bangisendela izithombe amavideo yazi mina bengidansa njalo umuntu bengumdansela ePhito lazi ngiyamtshela ukuthi hayi cela uposte le video futhi ngikubona ukuthi ningifollow TikTok Khethe Zito Production number zithola ku-buy ngizwa kahle yazi ungafiki nazo kusasa impahla kusasa ngenze kungabe bikho yabo utshele nje iqiniso kusasa ngenze ngabikho but awuzwafaka amazinyo ngeke uzophela uNovember ungawafakanga bothi kuphela uNovember nje nasohleka ngendleko bese ukuthi bafowethu abantu ngiyacela bangayiki ukuhamba bayosupporta ehlangalezo dental care ngathi noma ngibareportela ukuthi uBebs oduma ushaya iflop kodwa ngizofika naye hayi bakwamukela ngezandla ezimhlophe lokho yabo because ba understand ukuthi phela umuntu ohlala emgwaqeni inqwaba yeminyaka uSinawana kwesinye isikhathi ubhekana nenkingi wavela wabona iAir Force wavela wahlanya kodwa abantu bakithi ba-understand ngami ngoba ngila ngoba wakwazi ukusho uma mina nginenkinga eningi ngakho ngithi funa ngiye ngilungise izinto ekhaya yabo ngifuna konke efuna ngiyilungise yabo ngoba manje ngilwa nje ngiyalwa futhi ngiyalwa bekuthi angenza okubi kodwa ngithi hawu usathane namanga ngenze right because ngiyabona ukuthi hayi no yazini nguzwa kahle hayi into engayisho mina futhi ziphathe kahle zihlonipha abantu kodwa mina sengiyasaba ukucela impahla nemali ezwethu kutshela iqiniso yazi lokho engayanga ngale yala ngemazinyeni washo ukuthi ngawuthi uBebs oduma uhamba oveda ngamnika imali wagqoka icathulo wahamba yazi abantu abaningi bedabethi ayibo mhlawumbe ngabizwa yedwa kuthule mina ngibizwa yedwa ubone ukuthi abanye bengicela imali bathini mina singengibonge lokho nje esukweni abasakusupport manje abaningi balinde amazinyo balinde nje kusibona lesibabili
Cha ngomoya kaNkulunkulu nje wokukhola mfowethu ngicela bangakudinelwa. Abadlulisi abaningi ngesebadlulisile. Abadlulise enhlizweni zabo mabekubona bekusupport. Wonke umuntu uyalenza iphutha empilweni. And kwakuyiphutha lokuqala lelo, yabo? Kwakuyiphutha lokuqala lelo. Saphila mfowethu. So ufuna ukusupporta bro wami? Oh. Lutho kuyabheda kwi-change. Akadancing nami ngisangu-12 rand. Yeah, kwakuyiphutha lokuqala leliya yeah. Kwakuyiphutha lokuqala engiqamba amanga. Okuncane nokuncane okungama-flop okushaya ngithule ngikubekezelele akusiyona into ethini. Kodwa leya wayishaya siyothi into enhlizweni. Nakhona hayi ukuthi ngase ngikuzonda kwase kuphoqa phela ukuthi ngilethe i-report kubantu ukuthi hayi njalo amani bona u-episode mamazinyo angawafakanga akuyena uzwidi yena ohambe wangabuye. Kodwa akade ngaphuma lapho into nje kuphela engayisho ngiyasaba ukukucelela impahla. Njengoba ubona mhlawumbe sengikunikeza 5 rand 10 rand ubona ngisakubhokhe njengakuqala nami sengiyasaba ukuthi ngikucelela imali engiqamba manga but angivimbanga umuntu kodwa ngeke ngize ngisakwazi ukukucelela kwamanje yabo or keep igama lokuthi cha bafethu ngicela nikhiphe imali ngiyacela niphume episode imali mhla ngithi asambe siye rehab kodwa manje kusukukhona ofuna ukukupha angikuvimbi lokho kodwa ngithanda kakhulu uma bengabekubona bekusupport bakunikeza yabo but-ke nawe bese unciphisa ezinye izinto because bayazi abantu unciphisa ezinye izinto ngoba abantu ngeke bathande ukukunikeza imali ekubeni bazi kahle ukuthi yokwenza into e-wrong nayo-ke into ezokwenza abantu bangakunikeza imali because lokhu kukhombisa kwakho ukungafuni ukushintsha kubatshela ukuthi wena shuthi uyathanda wena ukuphila le mpilo oyiphilayo le abafuna ukuthi uphume kuyona. Yabo mina ngiyithanda impilo yabo kuthiwa ngiyathanda ngaba ngixhumananga nawo ngaba ngithiwananga nawo ngaba ngathi baleka njalo kungibona ukuthi ngiyami mina ngihlezi ngisho ngithi yazi ukuthi uma ungashiya le nto uzoba rich uzoba right ngangingadlali ngaleyo nto leyo yabo phela ngiyazi akunawo amandla ukuthi mhlawumbe uyiyeke uNkulunkulu wakho namandla lo one rehab nje mina ngiyayicelela one rehab hawu ngiyasho nje mana umshubo ngoba icelwe wena icela umina sithi ngifuna rehab nje ukuthi ayodlalela rehab nje yinsuku yeah bafowethu nango episode uma isholo yena kune rehab ikuphi isePitoli angisazi ukuthi uyani impela angisazi ukuthi support to Babs yapi ozanzo support to Babs eze yeah so come yeah uzokrenda bota ngizokrenda Khamba kahle nazo ngoba la bathanda uBabs kanje ukhanya noneza unayomi nokuthula noneza uthushi kade bad okay buka yazi nafika kahle uqeda ngokutshela ukuthi uthanda ukuye rehab Babs oduma ya uyisholo yena uyikhulumela yena nangu sisama ngafakazi uyisholo yena uthi yena ufuna ukuye rehab yabo yeah so kodwa ningayeki ukumsupporta futhi manje yeah track Bana angikholisha nokuhana funa imali asibone wamanzi de wapenda wamanzi de wamanzi de wapenda wamanzi de Komodo Twala bami
Okay.